Sakijima nawe imbukile kulona kuhlelo sithi igubhu lami. Sibonge kakhulu ekutheni ke uhlale nathi kuzobe isona lesikhathi samanje. Sileke phansi ke emnambithi la sikhona hlele nensizwa abathi ke igagu elisha. Uma ngabe ukukhipha ke lo msebenzi uyasho ukuthi abantu bawamukela bawuthokozisa. Ngesikhathi bawuthokozela ngesikhathi ungena e-studio iziphi izinto obona ukuthi ziba zingqinamba ekutheni ukukhiphe lo shuni kaSandile Mbongo? Uyazi angifuna ukuqamba amanga mangingena e-studio angazi noma kwenziwe ukuthi bese well prepared ngaloshuni futhi ngathatha abantu abaprofessional kakhulu ekutheni singalesi yale nale bavele nje bashaya nje into eqondile kangangokuba ngisho utata umhlekazi naye wakwathi ungimangala ukuthi wena uthi uyafika i-CD yakho yokuqala but uvele nje wandlula nje wahamba nje wangangisokolisa kakhulu kanti wenze ngani ngathi vele bengamtshela bese well prepared iminyaka eminingi kakhulu for lo shuni so azange kube inkinga mina ukuthi ngize ngiwukhiphe. Ekhaya uma uhlala ekhaya bakhona abazali noma ugogo noma umakoti abantwana abafowenu obhuti sengisho nje umndeni wasekhaya ohlala khona kanjani? Mina nje la ngihlala khona njengamanje njoba ngihamba nomshana wami sihlala sobabili nomshana. Umshana womfana ulindo kuhle umfana nje ngikhulisayo shuthi abazali sebashona bonke bese ba usisi wami ke nje osegoli kube ubhuti wami uSimanga naye osihlalela kweyakhe indawo kodwa nje sibabili nje sihlala. Uma ngabe uyiqala lento omculo uthi manje ngongena kumaskandi yize noma umaskandi sibona ukuthi usuphakeme kakhulu sukwelinye izinga kodwa kukhona lento abantu abangakayikhipha emqondweni yabo nje ngomaskandi kakhulu abanye banokuthi insizwe zakumaskandi ayiganwa noma sibona ukuthi cha akusekho kanjalo manje ziyaganwa nje kakhulu azibi nabo ubulungiswa emantombazaneni umuntu uqala adlale ngamantombazana ngaphambi ukuthi azothatha lokho asuke emfuna mawuqala ke wena usuzongena ke kumaskandi laba kozalwa nabo babalile umfowenu nodadewenu bathini bayakweseka noma bathi ngeke bafo ngeke kushushu usaganwa ke manje ubusungene kumaskandi. Umuntu ayenokushumayela lelo gama kwakuyena uMalo ongizalayo umakhulu ethi umntanami hey mangabe ungenela abantu balana abaganwa nani cha laba enginabo umfowethu uSimanga ba supportive kakhulu nosisi wami ba supportive ngalendlela angifuni ukuqamba amanga abazisho nje lezo zinto into abayithukayo nje ukuthi nabo ngibathusile indlela engenze ngakhona futhi lento kube into engizifihlele yona mina for ukusurprise nje wonke umuntu esidi isikhathi ibathuse kakhulu kangakuba angazi bahlale bengichecka ngaso sonke isikhathi ukuthi wenzani uphi nani ba supportive ngalendlela abanawo lo mqondo ukuthi ngeke kusaganwa ngeke kusenze ukuthi cha ba supportive nje. Wena mawubuka ke manje la usukhona ngoba phela usungene siyazi ukuthi isicathamia abantu basithanda kakhulu kodwa abasiphakameli kakhulu njengomaskandi masula amaskandi bafika ohelicopter gagu asasho ukuthi igagelisha gagu ubhuti X yabona nje sesiyakudeketisa ngapha wena mawubuka kodwa uyafisa uqoqela ekhaya ngoba uhlala nomshana uganwe uvusa umuzi obaba mkhulu uma ukufisa lokho kuleli gxaso usulithathile lokungena la emculweni kaMaskandi ubona kuyinto engasheshe yenzeke noma usazoqala phansi usathi ngisafuna ukubheka ngoba phela zinhle nezintokazi la eminyango zinhle nezintokazi la eminyango kodwa mina obekusemqondweni nami njengamanje ukuthi no since ngenxa lesimo futhi engihlala ngaphansi kwaso futhi ngingasho ukuthi ingane yabantu ngathi ngiyiqoqela ukuthi ngoba nake ekhaya akukho umuntu cha ngokubuka nje isimo nangendlela esengingenile endimeni ngiyabona endimeni mangabe uzonaka into zasendimeni uzogcina ungenzanga lutho kuba nzima ukuthi ukwenze ngikhona emathubeni ukuthi mhlawumbe kule minyakana noma kulonyakana esiya kuwo ngiqoqe ngasekhaya ebekhona umuntu okhona ekhaya ngibe ngiqhubeka lempilo noma inzima ngiyayibona ngiyibona ukuthi inzima nginenyangana ngikhona bengisayibona esicathamini kodwa ngiyibonela la ukuthi inelinye izinga ke manje mangabe ngempela uthi awuzazi kahle ngempela uzodideka impela uzodideka futhi mhlawumbe uyabona umakoti wethu lozayo ufuna ukwenza isiqinisekiso ukuthi ugadile umzila ngoba Ilele ngafela kambukela ubuhlelo sithi igroup lami yabona la kuMaskandi uma unowakwakho ngabe ke ubaba wakwakho noma umama wakwakho noma ingoduso yakho eyila emculweni noma nje into enzizi kaMaskandi ake ngisho kanjalo umele wenza isiqinisekiso ukuthi umzila ugadile ngoba ezinye insizwa nezintokazi zifohla ugadile ushaye udongo oludo lifikele vele zibhidlizela uwe phansi sifohle ingene ngaphakathi asigijime ke sokunikeza yona ke insizwa
insizwa bathi igagelisha ingoma ishaya khona la kuGuphula mina ingoma isithokoza. Show ya baketwa
Nhloko yabakhetha Islam Nhloko yabakhetha Islam Kodwa nhloko yabakhetha Islam Nhloko yabakhetha Islam Uhlale nami ngihlale nawe Nihlale nawe uhlale nami Uhlale nami ngihlale nawe Nihlale nawe uhlale nami Kodwa nhloko yabakhetha Islam Nhloko yabakhetha Islam